Kulo mzuzu angithathe ithuba bingelele indlu kaNkulunkulu zonke eyikhona kule ndawo, abantwana bakaNkulunkulu, incekazi, abazana bonke, bona bonke abathengiwe ngegazi likaJesu, abayizindlalifa, abangama-firstborns asezulwini, ukukhanya kwezwe. Cela ukubingela umuzi wakhe entabeni ongesitheke. Cela ukuwubona, bazalwane, umuzi wakhe entabeni ongeke usitheke. Cela ukubingela usawoti womhlaba. Awuba bazalwane, usawoti womhlaba, cela ukubingelela, cela ukuhambisana. Mawusawoti womhlaba, raise up your hand lapho khona. Hallelujah. Siphakamise isandla sakho lapho khona. Mawuzazi ukuthi mina ngusawoti womhlaba. Sithi nje bazalwane. Cela mfundisi Memene azomhlala nje ngala, azosifundela izwi lenkosi egameni likaJesu. Amen. Cela ushayele izandla kokugcina. Amen. Ngicela silungisane bazalwane, but uyohlala sibonga. Bazalwane bahlabelelayo, abantwana baNkulunkulu bonke, bathula siyabonga. Ngiyacela sifunde bazalwane izinkosi. Ngeke bazalwane nishina ngamagama noma ngoba mhlawumbe ngakhona uzosala bese ephatheka kabuhlungu. Kodwa siyabonga intokozo bakhona kwenu. Tshebe, siyabonga ukuba nawe, mfundisi Mabaso, mfundisi Mzilakatha, baba uNtombela, siyabonga kakhulu. Mfundisi uNdlovu khona phakathi kwenu naye bamthanda. Hallelujah, Mathola, Mtlong. Amen. HA. Hallelujah. Ngicela sifunde bazalwane chapter number 3 Exodus. Mr. Mavundla, intokozo sibe nawe namhlanje. Amen. Exodus, ngiyakholwa bazalwane ukuthi incwadi le ejwayelekile kakhulu abungubeni, ijwayelekile, indala, sakhuliswa ngayo nathi kwezenkolo sisafunda isikole, safundwa o first year, second year, o standard 1. Kwakukhona ke isifundo kwakuthiwa i-religious. Amen. Akekho umuntu ongayazi indaba kaMoses, kodwa ngiyafisa ukuthi siyibuke namhlanje. Mhlawumbe kukhona okusha kulo lencwadi endala, kuleli verse elidala, inkosi engasivusela ngakho namhlanje. Exodus chapter number 3 verse number 1. Yebo, HA. Exodus chapter 3 verse number 1. From verse number 1. Isihloko sithi uNkulunkulu uyibonakalisa esihlahleni esivuthayo. Isihloko sakhona sithi bazalwane, uNkulunkulu uyaziveza esihlahleni esinjani, bathandekayo? Sivuthayo. Yabo. Verse number 1. Verse 1. uMose wayalusa izimvu zikaJethro umkhwe wakhe. uMose wayelusa izimvu zikaJethro umkhwe wakhe. Azwe bazalwane. Kwangezikabani izimvu? Kwangezikabani? Zeluswa ubani? Yebo. Umpristi wakwaMidian. Kwakuyizimvu zikaJethro umkhwe wakhe, bese iBhayibheli ke uJethro umpristi wakwaMidian. Waziqhuba izimvu. Waziqhuba izimvu uMose, waziqhuba izimvu uMose. Yebo. Waya ngaphambi kwehlane. Waze wafika ngaphambi kwehlane eqhuba izimvu. Waze wafika entabeni kaNkulunkulu. Bese iBhayibheli lithi ke uma eqhuba lezi zimvu laba wayiqhuba waze wazifikisa entabeni, wayifikisa entabeni kaJehova. Haleluya! Nikhona bazalwane? Wasifikisa entabeni kaJehova iHorebe. Yebo. Waze wafika entabeni kaNkulunkulu iHoreb. Wafika nazo entabeni. Waziqhuba waze wafika nazo entabeni. Yebo. Verse number 2. Yebo. Verse 2. Kwabonakala kuye ingilozi kaSimakade elangabini lomlilo. Lithi iBhayibheli kwase kubonakala kuye uMose ingelosi kaJehova elangabini lomlilo. Kusihlahla lesi. Yes. Kwabonakala kuye ingilozi kaSimakade elangabini lomlilo livela phakathi kwesihlahla. Ilangabi lomlilo livela phakathi kwesihlahla entabeni. Awukodwa bathandekayo, ngoba iyona ndawo esibizelwe kuyo. Asibizelwanga esontweni likamfundisi uSikhakhane nomfundisi uMemela, kodwa sibizelwe entabeni kaJehova. And masifika entabeni ayikho into esiyidingayo, sidinga umlilo. Uma sifika entabeni asihlangane nelahle lasezulwini. Oh, haleluya. Abantu abaningi bayafika emasontweni kodwa bengafiki entabeni. Awu kodwa bathandekayo, akekho umuntu ongasonti lezi insuku, kodwa bancane abantu abafika entabeni enomlilo. Uma singaphuma la, uma sime nje ey'tradini zala inquthu ngesonto, wonke umuntu uliphethe iBhayibheli, wonke umuntu uyaya esontweni, kodwa bancane abantu abafika entabeni evutha umlilo. Oh haleluya! Ikhona bazalwane? Amen. Yebo, iBhayibheli ke kwabonakala kuye ilangabi lomlilo esihlahleni. Yebo. Wabuka, bheka isihlahla. Ithi iBhayibheli uMoses wabheka, mayethi uyasibuka nasi isihlahla. Savutha umlilo kepha isihlahla asiphelanga nokho. Savutha isihlahla, savutha umlilo, kodwa isihlahla asizange saphela, asizange senza njani bazalwane, saphela. Wasibheka uMoses ebheka isihlahla esivuthayo kodwa singapheli. Ukhona bathandekayo, babheka isihlahla esivuthayo kodwa esingapheli. Awu kodwa bathandekayo, uma abantu befinyelele entabeni kaJehova, noma imililo ingabaswa kodwa bapheli, noma bengangeniswa kwimiphi imililo njengoShedraki no-Abednego, lithi iBhayibheli bafakwa kuwo umlilo kodwa zange basha ngoba babehamba noSimakade, babehamba nomdala wezinsuku. Lithi iBhayibheli wabheka uMose mayisibheka isihlahla siyasha kodwa ingxaki yaso asipheli. Bazalwane, ngicela ukukhuluma nabantu ebusuku abathi mfundisi uSikhakhane isemlilweni, kodwa ngicela ukutshela ukuthi kulowo mlilo loyo ungapheli. Akumlilo wenhlupheko kodwa musukuphela. Ngabe umlilo wesifo, kodwa musukuphela. Ngabe umlilo wesimpi, musukuphela. Uma wemphethe kwinkazimulo, noma imililo ingafika, kodwa siphele. Verse number 3. Verse 3. Wayesethi uMose, Wayesethi uMose, mangiphambuke ake ngiphambuke ngiye ngibone ngiye ngibone ukuthi simangaliso sini lesi, isimangaliso esikhulu simangaliso sini lesi sokuthi isihlahla kusuke ekuseni sisha kodwa singapheli. Ah, kodwa bazalwane, miracle ukuthi ulahliwe. Abakulahlile bayitshela ukuthi bayohlangana nesidwethe kusasa, kodwa babona uphusha iy'fuba uphela. Angike ngibone ukuthi simangaliso sini lesi, lo muntu noma simcindezela kunalokho, uma simcindezela ubuya ngamandla. Isimanga somuntu afike entabeni, wadlula esontweni ley'ntini ey'bomvu, wadlula kumfundisi wakhona, wayesefika entabeni. Webazalwane, singanishumayeza, kodwa kudlulani kithi? Fika nentabeni, fika nentabeni. Siyadlula abafundisi, siyadlula abakhokheli, siyadlula abantu abasinikeza uJesu, bese sifike entabeni, ngoba kusasa ngizokudisappoint bese ukukholwa kukho. Kusasa uzophoxwa yimi ofike ngami. Uma ubambelele kimi uzojika uthi kukholwa kukho, kanti wena kwakufanele uze ngami. Uma uze ngami bese undlula kimi, bese ufike entabeni. Bazalwane, Church of God, asifikeni entabeni, asifikeni ebukhoneni. Awu kodwa bazalwane, sasa uzobona umfundisi enza amanyala, bese uyeka ukukholwa, uthi akukho. Nangabe omboma benza nje, ukukholwa kukho, kanti ukukholwa khona ukuthi nje bekudingeka wena ukuthi woza entabeni kaJehova. Lithi iBhayibheli, asizanga entabeni eshunqa umlilo, asizanga ekhaleni kwecilongo, kodwa size entabeni eJerusalem elisha. Ilapho sikhona. Cela sibuyele Hebrews chapter number 12 verse number 22. Siyabuya khona, Hebrews chapter 12 verse 22. Hebrews chapter 12 verse 22. Kukhona intaba ephakemeyo sibizelwe kuyona. Kukhona intaba, kukhona intaba ephakemeyo kuleyo ntaba yaseGolgotha yahlatshelwa khona, size sihlanzwe awezo zethu. Ingoma endala, odetha bayazi noswazi. Chapter 12. Chapter 12 verse Siyabuya lapha bazalwane, siyabuya. Hebrew chapter 12 from verse number 22. Angicela siqale verse number 18. Verse number 18. 18. Chapter 12, Hebrews chapter 12. Verse number. 18. 18. Yebo. Siyabuya. Ngokuba anizanga Oh, bazalwane. entabeni ephathekayo Ngokuba asizanga entabeni enjani, bazalwane? Asizanga entabeni ephathekayo. Njengoba sikholwe nje, azikho izinto esizoniphathisa zona. Asiphathisani lutho, siphathisa igama njengoPetru noJohane bathi isiliva negolide asinakho, kodwa lokho esinakho sikupha khona. Sithi ngegama asizange entabeni ephathekayo, yebo. Ngokuba anizange entabeni ephathekayo Anizange entabeni ephathekayo nesha umlilo intaba esha umlilo nasekufiphaleni ngeke sikuphathise ngisho amafutha nasebumnyameni Akukho netswayi esingakunika lona nasesivunguvungwini akukho nekhandlela esingakunika lona nasekukhaleni. Asinikani lutho, sinikani igama, sethemba lona lodwa. Sinibizele entabeni kaJehova, ngokuba entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Haleluya! Akukho lutho, bazalwane, asithathani thina. Mhlawumbe ngoba bofuna ukuyochatha, ungayehlela ngapha ngezansi khona omakhelwane ikhona. Bathandekayo, asizange entabeni eshunqa umlilo. Uma uze kuJesu, musa ukufuna izinto ezibonwa ngamehlo neziphathwa ngesandla. Yebo, khamba. Nasekukhaleni kwecilongo Nasekhaleni kwecilongo nasekuzwakaleni kwamazwi nasekuzwakaleni kwamazwi, asizanga lapho, asizanga nakubafundisi abakhuluma kamnandi, ah, kodwa size entabeni kaJehova, ila sibizelwe khona, yebo. Abathe ukukuzwa Verse number 22. Verse number 22. Yebo. Kodwa nize entabeni Kodwa yaseSiyoni entabeni yaseSiyoni nasemzini kaNkulunkulu. kaNkulunkulu. Bazalwane, uma uMose, mfundisi Mabaso, eqhuba izimvu zikaJethro, wayazi kahle ukuthi akuzona zakhe, akazise entabeni yaseSiyoni, ila izothola khona ukuphila. Njengoba simile phambi kwenu sinishumayeza, asinilethe kithi, sinilethe entabeni yaseSiyoni. Dlulani kithi, dlulani bafundisi, wozani entabeni yaseSiyoni. Umuntu uyajika, baningi abantu bajikile ababeshumayela njengathi, baningi abantu ababeqinisa njengathi. Namhlanje babizela abantu kubo, bathi wozani kithi, sizonikeza lokhu. Uyedlula kumuntu, woze entabeni yaseSiyoni. Kodwa nize kumeshe, kodwa nize entabeni yaseSiyoni. Kodwa nize entabeni yaseSiyoni Kodwa nize entabeni yaseSiyoni nasemzini kaNkulunkulu Ah, bazalwane, nasemzini kaNkulunkulu Ophilayo. uNkulunkulu njani? A living God. Ngoba fanele ihlukanise umbhalo lencwadi, ngoba baningi onkulunkulu, kodwa khona lophilayo. Amen. Sibuyele ngale ngegama. Exodus, bese ke sizothandaza. Alishiki izwi lakho, ngoba wena. Alishiki lakho, ngoba wena, ngoba wena uma abantu befikile entabeni yaseSiyoni, uma abantu befikile kwiJerusalem elisha, impilo zabo ziyashintshwa. Mawufika entabeni yaseSiyoni, kuba khona transformation, kuba khona uguquko olenzeka ekuphileni kwakho. Awufani nabantu abangafikanga. Awu bazalwane, fani nabantu abangafikanga. Enelise. Verse number 3. Verse number 3. Wayesethi uMose, Wayesethi uMose, mangiphambuke, ake ngiphambuke, ngiye ngibone ngiye ngibone lesi sibonakaliso, lesi sibonakaliso, ukuba isihlahla ukuba isihlahla asishi na. Asipheli na. Verse number 4. Yebo. UNkulunkulu esebona ukuthi Uma uNkulunkulu ebona ukuthi uMose uyaphambuka. Uyaphambuka ukuyobuka, ukuyobuka, uNkulunkulu wambiza. Bazalwane, niyazi ukuthi khona izinto ezenziwe inkosi ngamasibuko, khona inhlupheko inkosi ekufake kuzo ngamasibuko, ngoba ifuna uphambuke, uphambukele kuyo. Khona mzana ufakazela ngesonto, efakaza nendaba ukuthi ngiyayibonga inhlupheko ngoba singenze asondela. Kunabantu, mfundisi uMncube, abalahlekile ebukhoneni, belahlwa ukuthi inkosi yababusisa, balahlwa i-comfort zone, balahleka. Uzomenzani umuntu esesheba ishebo ngeshebo, maye toilet kuye ne-apple, maye kuye toilet kuye nama-grapes? Uzomenzani umuntu ephila impilo yokunethezeka? Kukhona inhlupheko inkosi ekisifake kuzo, kukhona imililo ekisifake kuzo ukuze sifunde imiso zayo. Thina singathandaza, simkhulekele nangu umama Hayise, Nkosi, mkhiphe kulomlilo, Nkosi, mkhiphe kulomphando weyingonyama. Ithi inkosi, angeke ngimkhiphe, ngoba mhla ngamkhipha uyongilahlekela. Uright kulomlilo lo, ngizomsustaina ekulomlilo lo, ngizomgcina ekulomphando lo, angeke afe. Leyingonyama zovala umlomo, kodwa phile kulo. Oh, kodwa bazalwane, sithandaza, sisile ukudla, singene ko-3 days. Nkosi, awumenze Nkosi athole umsebenzi. Kudala ebiza kuma-interview, kodwa Nkosi, namanje akazaqashwa. Ithi inkosi, uright engaqashiwe, uright, ngoba ngesikhathi engaqashiwe kwenza sondele kakhulu kimi. Yazi, kodwa ngithi uright, uwrong unjalo. Mhlawumbe ngayo isihloko semessage njalo, uthi uright, uwrong nje. Uyabona, isimo kuso si right. Cha, ngisho isimo kuso isona si right. Ngo manini bazalwane, isimo kuso isona esenza umtha mhlawumbe ngaba ukho. Uyabona, abantu wawuvukela izimpi emsebenzini, bantu awukubona, ake ufike nje kuney'tibhile emnyango, ngaba ukho manje ula ngoba uyigwala. Niyabona bazalwane, niyabona sisi wethu, ukuthi kwesinye isikhathi ku-right sindlule emlilweni. Usithembisile bazalwane ukuthi kuleyo mlilo leyo ngeke sishise. Angisho ngoba kungcono ngempela kulesi simo kuso, ngisho ngoba eshilo ukuthi nasemlilweni nginawe, nasemanzini akhukhula nginawe. Uthi ke uMose, ake ngiphambuke ngibone. Uthi asishi ngani, asipheli ngani. Uma ephambuka wayesekusa izwi, kwazwakala izwi athi, "Moses, Moses." Cela ufunda, Moses. Verse number 4. Verse 4. UNkulunkulu esebona uNkulunkulu esebona ukuthi uyaphambuka uyaphambuka ukuyobuka. Ukuyobuka. UNkulunkulu wambiza uNkulunkulu wambiza ephakathi Hayi, kwesihlahla. Mantombazane, uNkulunkulu ephakathi komlilo. Wathi, uNkulunkulu ephakathi no game umlilo nomlilo khona inkosi phakathi. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayebusa phezu kaZamcolo. Abantu bathi uZamcolo bayafa, kodwa uNkulunkulu uyabusa phezu kwabo. Phezu kwenhlupheko inkosi khona. Phezu kwezimpi inkosi khona. Phezu kweyilingo uJesu khona. Wathi cha, angeke ngivume unyawo lwakho lushelele. Awu Thixo, vuma. Ngeke uvume ushelelele, ungesabi Jeremiya, nginawe, nginawe. Wathi cha, angeke ngivume unyawo lwakho lushelele. Awu Thixo. Kuleyo mlilo loyo ophakathi kwawo akavumi ngempilo yakho, akavumi, akavumi. Abazalwane, thina siyinhlamvu yeso lakhe, akafuni ngathi. Othinta thina uthinta inhlamvu yeso lakhe. Musukhathazeka ngomlilo ubonayo phezu kwaleso sitomo, uhleze inkosi ebusa. Cela ubheka leshe standards. Wathi cha, wathi cha, angeke ngivume unyawo lwakho lushelele. uThixo akavumanga empilo. Ungazi uthatha umlilo kufa kosathane. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayekhona phakathi kwesihlahla somlilo. Yebo baba. UNkulunkulu wambiza ephakathi kwesihlahla. Wathi, Wayesethi, Moses, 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 Moses. 5. Yebo. Wathi, "Ngilapha." Wayesethi Moses, "Ngilapha." UMose uxaba ukuthi ubani lo muntu ongaziyo, ngoba ngikulelizwe mavundla ngibalekile. Nikhona bazalwane? Ubani ongaziyo, ngoba angaziwa muntu la. Ngila ngoba ngibaleke eGibhithe. Leli gama leli Moses igama laseGibhithe, kwasho ukuthi iBhayibheli lithe uyasazi ngamagama ethu. Akasazi ngeyibongo, akasazi ngombongo, akasazi ngobani, kodwa usazi ngamagama. Yebo, ngilapha. Wathi, "Ngilapha." Wathi, "Ngilapha, Nkosi." Wayesethi, Wayesethi, Moses, ungasondeli lapha. Ungasondeli. Khumula icathulo. Oh, bazalwane. Moses, ungasondeli la. Kodwa ngaphambi kokusondela, khumula icathulo zakho. Ngoba indawo ome kuyo ingumhlabathi ongcwele. Manini bazalwane, sithandaze. Uma indawo ificwa yizulu, iyashintshwa ingabe saba indawo ejwayelekile, ibizwe ngokuthiwa indawo engcwele. Cha, ngikhuluma ngawe nje. Ingani wena namhlanje ubizwa ngokuthi ugogo, ugogo usosobala ungomngcwele, ubizwa ngongcwele namhlanje, kodwa izolo ubunkosikazi. Usubizwa ngongcwele namhlanje ngoba indawo isikuyo isishintshiwe. Awubazalwane, asifinyeleleni endaweni la khona izimpilo zethu zishintshwa khona, zishintshwa. Namhlanje abekho abantu abayilihlaya njengebandla, abekho abantu abayilihlaya njengabantu abaphatha amabhayibheli, ngoba emathaveni lapha ko-second half, lapha kosithe ebusuku sihlangana nabo. Masivula iy'moto zabo, amakhula box nalamakhathona apinki. Enwazi amakhathona apinki, enwazi esibhedlela nikhona bazalwane. Uthi ingani ngimgcine ethi uyesontweni nje, ube esontweni nje, usehlanganaphi manje nalolu khathona elipinki? Cha, ngisho ukuthi mina abekho abantu abaphuza njengabazalwane. Bayasela, bayanxila, abadakwa, abadakwa. Besho nangeyilimi bedakile ikharamando. Akusilimi eyivuka sebedakile. Bazalwane, phumani etshwaleni, nizofa kabi. Phumani, nizofa kabi. And akekho umuntu ofa kabi njengomzalwane. Umzalwane ufa kabi. Cabanga ugwazwe intombi ye-o yakho. Kuthiwa umzalwane ugwaziwe, ubekwenze njani? Ubebanga indoda. Ukuthi nje iphala 1 2 sifike ke thina nomfundisi uMncube, sithi hayi, yethu le ntokazi, kanti bazali, uma sifikile kule ntabeni, ila khona i-character yethu ishintshwa khona, ila khona siguqulwa khona, ila khona lokho esikuthandayo singabe sakwenza, kulokho esingakuthandi kube yikhona esikwenzayo. Oh, lithi iBhayibheli ke, wafika uMoses, mayefika kwathiwa, "Moses, khumula icathulo zakho, ngoba indawo ome kuyo ingumhlabathi ongcwele." Noma ngabe izolo uyigcine kuyindawo ejwayelekile, kodwa uma usufika, sekufika uNkulunkulu kuyo, iyayo ndawo iyashintshwa, iba umhlabathi ongcwele. Cela ngam sithandaza. Verse number 8. Yep, verse 8. Wathi, Wathi, "NginguNkulunkulu kayihlo, uNkulunkulu kaAbraham." NginguNkulunkulu kayihlo, nginguNkulunkulu kaAbraham, nginguNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaIsaka, nginguNkulunkulu kaJakobe, noNkulunkulu kaJakobe. Yebo, sesothandaza khona manje. uMose uMose wasitha ubuso bakhe, waqasha ngoba ngokuba wesaba ngokuba azi ukubheka uNkulunkulu. Ngokuba azi ukuthi umuntu owazi indaba yakhe uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaka, umuntu owazi indaba yakhe ayenze eGibhithe. Wasaba amahlazo akhe. Kwasho ukuthi uma usukule ntaba engcwele ungasabi ngezolo lakho. Ungasabi. Konke okwenza izolo kwenze ngobungazi. Ithi iBhayibheli izono zokungazi wayiphakamisa. Yebo, come. Verse number 7. Verse 7. Wayesethi uSimakade. Wayesethi yebo. Ngonile nokubona ukuhlupheka. Ngonile nokubona ukuhlupheka kwabantu bami. Kwabantu bami. AbaseGibhithe. AbaseGibhithe. Ngizwile ukukhala kwabo. Zwe ukukhala kwabo. Ngenxa yabacindezeli. Ngenxa yabantu ababacindezelayo. Ngokuba ngiyazazi. Webazalwane ukukhala nezinyembezi zakho zizwakele. Ngizwile ukukhala kwabo futhi ngibonile ukuhlupheka kwabo bese ke ngakho ke ngishiya izulu ehla ngeza la. Ngehle ukuba ngibaphule esandleni sabaseGibhithe. Ngehle ukuba ngibaphule esandleni sabantu baseGibhithe. Kodwa angizukuya mina ngizothuma wena. Wena ne background ebhedayo. Zothuma wena. Wena bazi izolo lakho lokuthi ubaleke eGibhithe ubulele. Ngizothuma wena. Ngizothuma wena. Angizokuthuma omunye umuntu. Ngizothuma wena. Bazalwane, uNkulunkulu uyamthanda umuntu onegama elibi. Uyavama ukusebenza ngayo. Lithi iBhayibheli wasebenzisa okubuthakathaka ukuze ajabulise okunamandla. Wabiza ukuthi uNkulunkulu asebenzise umbulali uma ezolanda uIsrael eGibhithe ewusezweni lesethembiso kwasetshenziswa umbulali. Nababulali la kule ntaba bayadingeka. Hawu kodwa bathandekayo. Nabantu ababulele kule ntaba yaseSiyoni, kule ntaba yaseJerusalema bayadingeka. Akudingeka abantu abeza bengcwele kuphela. Yebo. Ngibakhuphule kulelozwe. Ngibakhuphule kulelozwe. Ngibayise ezweni elihle. Ngibayise ezweni elihle. Elibanzi. Yebo. Izwe elichichima ubisi nenyusi. Yes, baba. Indawo yamaKhanani. Indawo yamaKhanani. NeyamaHeti. NeyamaHeti. NeyamaAmori. NeyamaAmori. NeyamaPerisi. Yebo. NeyamaHivi. Yebo. NeyamaJebusi. Yes. Bheka manje ukukhala kwabantwana baba kwabantwana bakwaIsrayeli kuzwakele sekufikile kimi sekufike kimi futhi ngibonile futhi ngibonile cindezelo nokucindezelwa kwabo kwabaseGibhithe kwabaseGibhithe ababacindezela ngakho. Cala ukuthi amavesi okugcina amabili yawa. Ngakho ke hamba hamba Moses, ngiyakuthuma mfana, ngiyakuthuma mfana wami ukuba ukhiphe eGibhithe, ngiyakuthuma ukuba uyobakhipha uyobalanda abantu bami, abantwana bakwaIsrayeli. Yebo. uMose wayesethi uMose wayesethi uNkulunkulu, ngingubani mina? Ngingubani mina ukuba ngiye kuFaro? Hawu bazalwane. Yebo, ngubani mina ukuba ngaya kuFaro? Ngikhiphe eGibhithe abantwana bakwaIsrayeli. Yebo, yebo. Wathi wayesethi ngizakuba nawe Oh, ngempela. bazalwane. Noma ungabhekana noFaro uthi kodwa ngizoba nawe. Yebo. Lokhu kuyakuba uluphawu kuwe. Kuyoba yisign. Ukuthi yebo. Ngikuthumile. Sign yokuthi nginawe. Yebo. Ngikuthumile nxa ukhiphe isizwe eGibhithe. Yebo. Niyakumkhonza uNkulunkulu kule ntaba. Yebo. 13. Yebo. uMose wayesethi uMose wayesethi uNkulunkulu, bheka. Yes. Lapho ngifika kubantwana bakwa-Israyeli Indaba yokugcina ngcina. ngithi kubo, Uma ngifika ke kubantwana bakwa-Israyeli ngithi kubo, uNkulunkulu wawuyihlo uNkulunkulu woyihlo. Ngizakuthini kubo? Bazombuza ukuthi ubani omthumileyo. Ngizakuthini Ngizothi kubo? ubani igama lakhe? Ngizothi kubo ubani omthumile? Yebo. 14. 14, that's verse. uNkulunkulu wathi kuMose, uNkulunkulu wathi kuMose, ngibuya nginguye. Ufike ubatshele ukuthi igama lami I am who I am. Wathi usawukuye. Nginguye enginguye. Uzobatshela ukuthi nginguye nginguye uyena ongithumileyo. Yebo. Uzawukusho njalo kubantwana bakwa-Israyeli. Uzobatshela abantwana bakwa-Israyeli Uthi umkhona ukuthi ungikhona. ungithumile. Ungithumile. Close your Bible. Manini bazalwane, ungikhona. Manini bathandekayo, enhluphekweni igama lakhe ungikhona. Ekwesweleni igama lakhe ungikhona. Ezimpini igama lakhe ungikhona. Ungikhona uyena ongithumileyo. Oh, shikaphatha isikhatha. Hamba namhlanje, hamba nongikhona. Hamba uye emsebenzini, hamba nongikhona. Hamba uyephi noma uyaphi, hamba nongikhona. Cela ubani mina? Ungikhona. I am. Nasemlilweni igama lami ngikhona. Nasemphandwini wengonyama igama lami ngikhona. Nangu uNkulunkulu okhona, nangu uNkulunkulu okhona. Ngiyambona lo osinye isikhathi okwenzeka emakhaya asale wagoga erodweni, uthi useGoli, thiwabuya uzokhuluma naye, usuke eGoli uze KZN. Ngiyamazi loyo. Alimazi, alimazi, cha, alimazi ba othi uma uyohlola kuthiwa hamba uyokhuluma naye ekhaya, fanele ufake ipetrol, usuke eCape Town, usuke eGoli, usuke eThekwini, uze ekhaya, ngoba akekho lapho khona. Kodwa lo esihamba naye igama lakhe ungikhona. Noma ngisemqashweni ungikhona, noma ngilaphi khona ungikhona, ungikhona, ungikhona ukuthumile. Niyabazi lapho ukwenze kuthiwa baboni bekhaya, athi bangcwaba babe ey'ntabeni, kuthiwa abekho, bamile esangweni, ababoni, bafuna ukungena, bangeni, kodwa nawe ungikhona. Hey, anazi nini umuntu akhe indlu yakhe, ayakhe indlu yakhe, ubhazabhaza ushiye, mase kufanele angene kuwo, sekufanele angeniswe ngembuzi, imbuzi entshontshiwe njalo, akasakwazi ukuyingenela, kodwa nami ngikhona, ngikhona. I am who I am. Close your eyes. Ngikhona, uye ungithumile, uye ungithumile, ungikhona. Hamba naye namhlanje, hamba uyolala, hamba ekhaya, hamba esikolweni, hamba emsebenzini, buyela kini, hamba nongikhona. Uma ekhona yena, nasiphi na isimo siyamlalela. Cela sime ngeenyawo zethu. Nasiphi na isimo siya lalela, nasiphi siyalalela, siyalalela, nasiphi na. Ungikhona ungithumile. Mangifika kwabaseGibhithe ngizothi ubani lo Nkulunkulu kodwa ngizonikhipha. Uthi mawufika ubatshele ukuthi igama lami nginguye enginguye. Ungikhona yena ongithumileyo. Asiphi na isimo Nayizimo siyamlalela. Asiphi na isimo. Asiphi na Asiphi na Asiphi na siyamlalela. Ungehlule la ungekhona engekho. Ngiyacela sivala amehlo, siphakamise izandla zethu. Ungehli kule ntaba, nangu ungikhona. Ungikhona ungithumile. Sesiyathandaza. Noma ngabe isiphi isimo, kuleso simo kuso ukhona ungikhona. Ilanga kuyo ukhona ungikhona. Ongavumi unyawo lwethu luhlelele. Sengiyathandaza. Ukhona nothi Nkosi uyafuna ukuthi ungikhona bekhona esimeni sami. Make yakhona nasiphi na isimo siyamlalela. Nasiphi na isimo. Noma ngabe sekufile kuyavuka emathuneni ngoba ungikhona ungithumile. Cela sivala amehlo, sengiyathandaza. Baba, egameni likaJesu. Naba abantwana bakho, uNkulunkulu wethu. uNkulunkulu wethu onamandla ey'ntweni zabo. Ngenelela, uNkulunkulu wethu. Ey'ntweni zabo, Baba wethu onamandla. Vela ungikhona. Baba wethu ongcwele, siyathandaza. Omunye akasaboni kodwa namhlanje siyazi ukuthi ukhona. uNkulunkulu wethu ongcwele, siyazi ukuthi masuka kule ntaba sihamba nawe. uNkulunkulu wethu ongcwele, siphethe ubufakazi ukuthi ukhulumile esihlahleni esivuthayo asangaphela. Siyabonga ke, uNkulunkulu wethu ongcwele, bafihleka abantwana bakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, behlela lebufakazi ukuthi impela uNkulunkulu okhulumayo, uNkulunkulu ongathuli. Siyabonga ke, Baba wethu ongcwele, ngoJesu Nkosi yethu, kuze kube phakade naphakade. Amen.